bengicela ukuthi ungibuyise enhlizweni yakho usakuthanda le ngane. Manje emva kwesikhathi esingaka-ke uthi ngenze njani-ke? Ngoba phela sesisedile isikhathi. Noma inkinga yakho isanda ukulunga manje noma Mama ngizothini? Ngisanda ngathini kunesikhashana ngasho ukuthi manje kodwa nje futhi nje akude kakhulu. Kade ngizama ukuthola usizo mama. Kade ngizama ukuthola usizo ukuze ngikwazi ukulungisa le nkinga ngibuyele kuwena sengi-right. Because yabona nje umuntu wesifazane like noma ngithi ngiyazama ukushayela hhayi. Buye isithombe sakho kumina. awungeke ngithi angingangizwa kabi ngithi ngoba uthi inkinga yakho isilungile. Ilunge endlelani wena uneshoyo ukuthi lento yakho uthi ilungile noma uyasho nje ngoba nakho usuhlulekile kwabanye kade ushele. Usufuna ukuthi Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV, uhlelo esibizwa ngokuthi iLove Back. Igama lami nguStufuza Dlangamandezulu. So-ke sivakashelwe ubhuti namhlanje nakanjani? Ikhona le ntokazi esenhlizweni yakhe asafisa usibazame ukuqhubeka ney'ndaba zabo zothando. Kodwa-ke asazi noma sowina noma cha. So-ke asike sibuke ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sabona kunjani? Yaphila kanjani ma? Ngiyaphila nami. Ngicela igama nesibongo negama lendawo la usokhona. Igama uLindani kwaMiya. Indawo ngisuka kuyona ngisuke endaweni yaseNanda eMawoti. Ukhulela khona? No, ngikhulelanga khona, ngikhulele Eastern Cape. Okay. Obani uMiya? Ngizima. Obani uMiya? uMiya uCwanini. Cwanini? uCwanini uSibiwe. Oh, okay. So ngicela ungichazele nge-relationship yakho la iqala khona no-ex person wakho, bekunjani mhlawumbe izinto saqala and then ekuhambeni kwesikhathi kwase kushintsha and then la nihlukana khona nike nahlukana ngento eyayivela kuwe noma kuyena. Ngicela ungiqale nje sonke isitori seni la nisahlangana khona. Ya mama, usisi besithandana naye besithandana ngimthanda. Okay. Khona ngasho inkinga bekumina inkinga la beyikhona. Oh, okay. Inkinga ngokusho kwakhe kodwa nami ngokuhamba kwami ngibuyele eceleni ngeni kwamakhwapha ngabona ukuthi inkinga ikumina. Okay. So manje usisi bengajabule. Mhlambe mekuza ngakwini. Bethothi ikamereni. Yes. Bengekho right. Bengekho right. So wakwaqonda nje ngelinye ilanga wakutshela ukuthi hayi mfethu angikho right mina mhlambe mangase sizame ngale ndlela mhlambe ngizoqala ukuba right mesizama ngalokho noma uye wavela wathula nje wazozibonela wena ukuthi okay hayi it's not make sure. Hayi waba nazo inkulumo zokuthena ukuthi asabe socela usizo because manje ngibona ngathi angikho happy mina. Kodwa manje bengisaba ukumtshena inkinga engishayayo. Oh wena uyazi ngingayo. Yeah, inkinga ngiyayazi ukuthi yini inkinga yakho? Ngibathini stars. Omunye mhlawumbe angayibuka njengehlazo kanjani. Ngikhule bengithanda ukubuka iporn too much. Okay. Mhlawumbe ubani waye introduce kuwena iporn? Khona le mpahla beyidlala ngo-12 Emmanuel. Okay. Yeah, yon that like sisabafana siyibuke ekukhuleni kwethu. Okay. So gcina khona amafoni sigcina ukwazi nanokuyisesha khona la efonini. Okay. So ngayisesha efonini le nto ngathini beyikhona yagcina into like igcina ihlala ekhanda lami. Noma manje bese ngilele naye kubuya lesa sithombe semthalo. Ulokhu ucabanga uzokhohlwa nanokuthi nangu umuntu lana. Okay. Cabanga le yanto emveni ngalokho bese ngiyasheshe ngiyaqeda ke. Okay. So uke waphumela obala wakutshela ukuthi akekho ngokuthi siyaqhudelana la siyarana siyendaweni ethize and then wena usuyashesha usuyakhathala noma itheni into? Uvelile yakuveza lokho kodwa inkinga ngisaba ukumtshena mina. Bengingathini bengisaba nginamahloni ukuthi umuntu kanjani sini personality yakhe? Umuntu right ukuthi hayi umuntu othithayo.
ya ayingathi akayento Unenhliziyo encane. like umuntu anga-right ngaphandle kodwa bese kuya ngomuntu wakhe. Okay. Umuntu akafuni ngento yakhe uyashintsha bese kuya ngami kodwa if like njenganawo sister ungambona le njengomuntu nje okhulu right kodwa nje entweni emcikayo nje like mina bengezinto ezomcika akabi right. Akazomjalela before. Bengazi. Awukazi. Bengazi. Sure. Okay. Mhlambe yini enza ukuthi ungamove on ushele ezinye intombi nje because ziningi intombi lamnyango. Yini wena ukhetha ukubuyelana nomuntu owazi kahle ukuthi akekho right mekuza ngasentweni zenu enzenzayo njengabantu abathandanayo noma mhlambe ikhona indlela osulapheke ngayo yokuthi ungasheshe ukhathale mhlawumbe usheshe ufike entanjeni yenu uthola ukuthi usayimisele ngokukhulu kanti wena uqedile phela manje. Uke wathola isizo noma? Sisi. Inkinga inhliziyo yami isasele kuyena. Ngisamthanda. Okay. Ngisamthanda. Njengoba ngisho ukuthi besithandana si-right ngisamthanda inkinga ibingimina. Ngeke ngahlala phansi-ke nabafethu. Amajida abangani bami ngoba ngibathemba ngabachazeli bafethi ngize ngihlukane nobongeka inkinga u1 no2 no3 no4 no5 base bangitshela ukuthi enza u1 no2 bese besibuyela kuyena uzobona ukuthi kuzoba kanjani. So u1 no2 sumenzile. Sisa. Wasuchecka ngani ukuthi hayi sengi-right ke manje. Sengafika kubongeka ngi-right ngijimile ngisharp. Ubone kanjani? Ungangitshela khona into embentshe ubone ngayo manje. Hayi! Sisa. Unento embentshe checkile ngayo. Ana sister. Ngifuna ukwazi ngifihlele lutho mina. Ngeze ngifihlele lutho sister. Yeah. Ngathini? Bengaze ngimchithele. Kodwa angifuni ukubuya nokungicola kwasekuqaleni tade siqhathile. Okay. Uchecke ngani ke? Ngicela ungiphendule. Kukhona yini umuntu ochecke ngayo? Pho ubone kanjani ukuthi uso right? Like umuntu uzoyibuka like ezihlaya lento engizoyisho. Kodwa ngenkinga kade ngibhekene nayo bekungiphoqa ukuthi ngenze kanje. Kazi wenzeni moya ngcwele wenzeni? Ngicela ngaye endlini yangasese afike ngazithola. Uwedwa. But endlini yangasese awubengekho umunye umuntu osifazane. Bekhona isandla. Isandla phela uyakwazi ukusicontrol ukuthi isandla ngifuna sibe kanje noma sithi ukuvule kancane noma sithi. But ilokhuzana awukwazi ukuyicontrola injalo. So uneshow engakanani ukuthi ekusicontroleni kwakho isandla kuzocishe kufane nanoma ngabe kuthiwa usekhona ubongeka. Ubongiwe noma ubongeka ngisakhumbula ukuthi ubongeka. So wazelaphi noma kuzo into ecishe ithi ukufana kancane. Ngisho sisukuthi ngiyamthanda. Yabo ngithanda ngenza le nto mina. Into esemqondweni wami ngisebenzisa yena. Ngokwengqondo nenhliziyo sengisebenzisa yena. Yebo kodwa engekho ngisebenzisa isandla. Senesikhathi singanani nahlukana nobongeka? Ngone soqala unyaka wesibili phela manje. Unyaka wesibili? Unyaka wesibili. Awucabanga ukuthi sine boyfriend entsha and angafuni ukuthi aphazamiseke kuyona? Ngizozama ukumela lokho. Kodwa ngingeze ngixabane namuntu sinesangemuntu odlama kodwa nje bengimdinga eduze kwami. Ubongeka ngixhumelele naye njengoba usinikezile inamba yakhe. Ngixhumelele naye ngamcela sasondela. But angimtelanga akazi ukuthi ubizelwe wena, akazi ukuthi ubizwe kwi-show eyokubuyelisa abantu baphinde bathandane futhi. Akazi nanokuthi uzofica wena la. Akazi lutho. So ukhona yena. Ngicela vele ngimlande uzokwazi ukuthi ukhulumele wena nje ubuso nobuso umbhekile. Ngakujabulela. Ube nesineke kodwa ngomdlovu. Ungamphoqi futhi. Bana nesineke ngikuthembile ngensizwa yaka mina. Khulileka. Singimlande ke. Ngabonga kakhulu. Ngiyacela sisandezelene.
Wo lamzala waphinda kwenzeka futhi sikulethela indathane special kwizimpande zama-Afrika Traditional Pharmacy. Thola wonke ama-products ngesaphulelo esingafika ku-350. Sibala isiwasho, isikhafulo, isibambelelo, izinyembezi zomntwana namanye ama-products. Wonke lama-products uwathola ngo-350 i-products ngayinye. Bese ungakhohlwa ukusitholela i-gambling combo ngamanani aphansi i-R1,000 nje kuphela. Ungakhohlwa especially zizoba khona kuze kube umhla ka-1 January. Yenza okulungile ufake i-order namhlanje ku-062 219 7748 noma uze pharmacy ku-shop number 87 Queen Street eThekwini. Ungakhohlwa imbila yaswela umsila ngokuyalezela, walala wasala, wavuka wayithatha, ziyakala mzala. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi emvelo ukukulapha. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi iLove Back. So-ke usidadewethu ngala uvumile ukuthi abe nathi, so ngiyathemba ukuthi ucu lusamlingana. Okungenzeka futhi ukuthi ngeke lize samlingana, kodwa-ke asike sizwe ngaye size sibe neshow ukuthi sithini story. Sibona kunjani? Yebo, sawubona. Right? Ngiyaphila sisingane. Ngiyaphila nami. Mina nguStefuza Ngwandlela. Ngicela ukwazi igama lakho nesibongo sakho. Ubongeka kaNdlovu Sibongi. Okay. Usuka eNandi. Ubuya beNyathi. Uyamazi bhuti ngihlala naye? Yebo, ngiyamazi. Umazela kuphi? Bekumuntu engiphila naye. Kudala. Yebo, sekudala. Bekumuntu engiphila naye nje. Okay. Mhlambe ngabe uyamkhumbula nje empilweni yakho. Nalama bakuthiwa-ke anithandani-ke fine, but ukumkhumbula-ke uyamkhumbula kodwa? Ngingasho ukuthi ngiyamkhumbula le. Uyamkhumbula ne? Okay, wabhala-ke kuhlelo elithi Love Back. Unesifiso sokuthi akhulumisane nawe ekubuka ubuso nobuso. Hhayi ey'nkundleni zokuxhumana, hhayi kuma-phone calls, hhayi nje ey'ngcingweni, kodwa nje ekubona. So ngicela ukuthi umuphe isikhathi sakho umlalele ukuthi ubizeleni la ekhaya namhlanje. Ngiyakuzwa. Ngiyabonga. Ngicela ukukhulumisana. Unjani Bongeka mama? Ngiyakhona uzana. Hayi ngiyaphila. Ungixolele ukuthi mhlawumbe ngeze ngikuveza kumakhamera kanje. Isimo senhliziyo awusuka ngenhlizweni yami. Nayo inkinga yami ngahamba ngayibona inkinga lo okhala ngayo ngami. Inkinga yani? Ngeze ngimemeze kakhulu because phela sekuba siyahlukana, wagcina ungitshelile ukuthi yini inkinga yami. Wena usuyayibona manje inkinga. Ngiyibonile mama, kodwa ngaleso sikhathi ngangingaboni. Njengoba ngeze ngibhalela kuyona ishow ya Black Life, ngidinga ukuthi ngikhulume nawe sithusi. Hayi ngiyakuzwa, kodwa yinalokho kushoyo kuyangijabulisa ukuthi nawe usugcina usuyibonile inkinga ngoba wawungithatha njengomuntu nje ofuna ukubona abanye abantu noma ufuna enye impilo nje, ungaboni ukuthi ikhona inkinga la. Kodwa ngangeze phela ngingacabangi kanjalo mama, kodwa angisho ukuthi ngiyakublema, kodwa ngangeze ngingacabangi kanjalo ngendlela kokwenzeka ngakhona. Kodwa-ke mama, into engikubizele yona la, bungadlulile enhlizweni yami ngoba sakhona mama. Bengicela ukuthi ungibuyise enhlizweni yakho, usakuthandile ngani. Manje emva kwesikhathi esingaka-ke uthi ngenze njani? Ngoba phela sesisidile isikhathi, noma inkinga yakho isanda ukulunga manje noma mama ngizothini? Ngisanda ngathini kunesikhashana ngasho ukuthi manje, kodwa nje futhi nje akude kakhulu. Kade ngizama ukuthola usizo mama. Kade ngizama ukuthola usizo ukuze ngikwazi ukulungisa le nkinga ngibuyele kuwena sengi-right. Because yabona angime nje umuntu esifazane like noma ngithi ngiyazama ukushayela, hayi buye isithombe sakho mina. awungeke ngithi angingangizwa kabi, ngithi ngoba uthi inkinga yakho isilungile. Ilunge endlelani? Wena uneshoyo ukuthi lento yakho uthi ilungile noma uyasho nje ngoba nakho usuhlulekile kwabanye kade ushele usufuna ukuthi Hayi ngoba mhlawumbe sengihluleke kula kade ngishela kubona, cha. Ila ngithole khona usizo, ngiyalithemba lo sizo ngilithole. bathi ususizakele. Yeah, Wabona nawe ususizakele? Ngathi ngabona, ngiyalithemba lo sizo. Menguthi mhlawumbe kuyenzeka-ke uthola ukuthi inkinga le isaqhubeka ukuthi mina ngenze njani.
noma ucabanga ukuthi mhlawumbe manje khona umuntu esenginayo eceleni mhlawumbe yabo izinto ey'kanjalo. Mama angazi kodwa ngiyakudinga eduze kwami. Ngiyakudinga njengoba ngikudinga mama le nto yadinga ngishaya. Ngiyakuthembisa sophinde yenzeka leya nkinga. Isixazululo sasengenaso. Ngiyaxolisa kakhulu futhi ukuthi ngigcine ngibona ngathi wena onephutha ekuqaleni kanti inkinga beyikumina. Ngisakuthanda Bongeka, ngisakuthanda Masikanandi. Yona izothanda ukuba nzima le ndaba ngoba hayi leyo ukuthi inkinga isilungisekile ungabonanga odokotela noma mhlambe uye kumuntu esizulu noma uye kudokotela wakutshela ukuthi inkinga yakho bekuwukuthi izolungiseka ngokuthi wenze ukuthi Okay, ngicela vele umtshela iqiniso-ke ukuthi ithini into ukuze uzo-understand because manje akekho right. Kunemibuzo eminingi elokhe ungakwazi ukuthi uyiphendule. Ngicela vele nje uhlale phezu kodaba umtshela iqiniso ukuthi kwenzeke nani ukuze azabe right before I decide noma uyabuya empilweni yakho noma akabuyi. So ngicela nje ubeke phezu yonke into phezu kwetafula azikhethele. Ngicela ngokuxolisa mama. Ngixolela konke ozokuzwa ngamandla kodwa ngizocela ukuthi ngaphezulu ungi-understand mama. Inkinga yami lade khona Bongeka mama. Ngathini sithathe khuleni kwethu nabangani bami labo bangasekhaya. Ade sibukane clear idlala ngo-12 ku-ABCE TV. Besibukane iminwele le edlala khona isex. Kusho ukuthi gcina ngokusijova le sibuka. Ngagcina ngize ngiyibuka efonini le nto mama. Ngithe ngiyibuka efonini yawude thami ngilala nawe. Ngiyaxolisa njengoba ngishiye ngathi cela ngixolela kukona ngokuzokosha. Yawude thami ngilala nawe bekubuya sonke lesasithombe lesi. ucabanga lento yasefonini. Iyo nto adingilemaza ekhanda mama. Njengoba ade ngingakwazi nanokuvela obala kuwena. Iyo nto adingilemaza. Yo, hayi. So njengoba ngisho ukuthi ngicela ngixolela akusophinde futhi kwenzeke lokho because sengisithole isixazululo sayo le nto. Uyamuzwa? Ngiyamuzwa ukuthi angi-understand nalento yakho ukuthi usizo uthole kanjani. Ngicela umchazele ukuthi usizo uthole kanjani. Yeah. Nale eyasegumbini lokuzikhulula ngiyacabanga ukuthi manje kubalulekile ukuthi umazise ngayo ukuze ezokhuluma. Okay, ngiyazi kunzima. I do understand. But angisho njengamanje sifuna uthando lwakhe back. I think umkweleti ukuthi umqambela amanga. Ngiyakuzwa. Umkweleti iqiniso. So ngicela umdlulisele iqiniso lilonke njengoba linjalo ukuze azokwazi noma mefisa ukubuyisa empilweni yakhe akubuyise ngokuthanda ngenhliziyo yakhe. Angakubuyiseli phezu kwamanga ukuthi ngelinye ilanga phinde ngixabana futhi ngibuyele emuva engabe niya phambili. Cela uvele nje. Bongeka uzongixolela. Qale la. Angazi uma uzongibuza kanjalo ungakaqedi ngenkulumo yakho ukuthi ngizokuxolela ngoba nje into yakho inzima. Nesikhathi sesihambile futhi nje kuningi nje. Ya mama, inkinga yami njade ngisichazele isimo sami. Usizo ngilithole kwabantu engihlala nabo abesilisa. Abantu ade ngihlala nabo abadala engibathathisa kwabangani bami kodwa abadala kunakumina ngokomqondo. Nanokweminyaka nanokwenza izinto. Batheni try before ngilale nawe. Kumele ngiqale ngingene bathe nje before ngiqale ngilale nawe. Kumele ngiqale ngiyithole mina esayidini. Uwanje wami uzothola ngawe esayidini. Emveni bese ngiyabuya ngizolala nawe. Ngiyakuthemba konke futhi lokho abakushoyo. Manje ngokuthi uyakuthemba-ke usho ukuthi uyoqala ungene esayidini bese uze kumina. Ngibona ukuthi sizobe seku-right lapho-ke ngoba ukunakho uqala esayidini. Ngiyathemba mama ngizoba right because kusho ngathini ngasho ukuthi lento yangilimaza umqondo. Awumphendula umbuzo wakhe. Ngicela ulalele umbuzo masokwazi umphendula. Ubuza yena ukuthi uma uzoba naye uzoqala esayidini na
Umoya ugcina kuyena. Ufuna ukwazi lokho yena. Noma mhlawumbe mina engazwanga? Ngimbuza kanjalo. Okay. Ya, ngasho kanjalo bomngako. Ngizoqalisa dini until kuze Uyabona ukuthi inkinga yakhe iyafana nokuthi ayilungisekile. kodwa inkinga enhliziyo mama. Why fanele umlide ngo-1-0? Why? So manje angazi uzoyisusa kanjani le nkinga enginayo la kumina. Angazi because Usizo usalidinga-ke, akakabi right. ngilitholile mama usizo. No, Batheni ekhambeni mekuzofanele ukuthi umlide ngo-1-0, shuthi akakalitholi usizo. Why ungamceli ukuthi at least akakuphelezele-ke, uhambe uyothola usizo, uhamba naye. Angisho ufuna uthando back, uhamba naye. Mekuwukuthi nakhona uzovuma yena, ukuze into yena izokwazi ukuthi ibe clean, zisuka. Eyi, ngibukani manje, ngibuka nanesikhathi. Ngesikhathi engiqhelelana na esengisiqhelelene naye. Ngiqhelelana naye siyanda because manje Usamthanda? Angeke ngize ngisho ukuthi ngisamthanda noma ngisamthanda ukuthi isikhathi bese sesihlukene bese sesiside nami bese ngiqala uqhubeka nempilo nje. Okay, awumkhumbuli na? Kuyaba phela khona lokho ngoba phela umuntu o-right. Inkinga nje inansi into ebesiyibanga lena engafuni ukuthi ngibonise ngimtshele ukuthi hayi kwenziwa ukuthi ngoba nesikhathi bese seside phela sihlangene naye. Okay, usanendaba naye? Ngingathini? Yes or no? Usanendaba naye? Ngisanayo indaba naye. Okay, mawusanendaba naye-ke uyafisa ne? Okay, ngiyajabula. Ngicela sikhulumele phezu kwala magama ukuthi usanendaba naye, uyafisa athole usizo. So ngiyacela-ke ukuthi umvumele ukuthi umphelezele ayocela usizo la angasalicele khona. Ngoba ayikho right leyo ukuthi akulide ngo-1-0 before ayohlangana nawe. Ayikho right. Kufanele kube ukuthi nisuka la ku-0 noba u-2 niya ku-100 noba u-2. Hayi ukuthi yena asuke ku-0 athi 10 kuyima ezofaka wena la ku-10 sekuyaqhutshekwa kuyiwa ku-100. Ayikho right loo nto. So uma usanendaba naye usamthanda nakhona ngikuphoqa, ngiyacela ukuthi uma usanendaba naye usamkhumbula, okay, okothando-ke mhlambe kungenzeka ukuthi lelo page usuwalivala kudala, kodwa asisebenzise lokhu okubalulekile ukuthi uyamkhumbula unendaba naye, ukuthi at least umphelezele nihambe mhlambe ngaya kwi-men's clinic, afika abike udaba lakhe and then bese niba right noba u-2. Uma usamthanda nje ngiyacela. Hayi ngiyakuzwa. Ngingamsiza nami ukuthi akwazi ukuthola usizo. Okay. Kodwa-ke Kodwa ukuthi phela ngoba sengishilo ukuthi bese ngiqhubekile nempilo. usekhona yena ubhuti okhona manje empilweni yakho? Usekhona yena kodwa noma kungatheni kodwa okay, ngicela ukusebenzisa lamagama lawa athi noma kungatheni. Ngicela ukusebenzisa la, ngicela sivele sihlale la ekutheni khona noma kungatheni, ngoba uthe mekuwukuthi into ebitheni le yalo bhuti omusha, ubungeke uzosho ukuthi uyamkhumbula, ubungeke uzosho ukuthi usanendaba naye. So ngiyacela, angisho ukuthi uhlukana nobhuti okhona, but uthi uyakukhumbula, uthi usakuthanda, uthi usafisa ukuba nawe. So nawe mawuthi usanendaba naye, ngiyacela nizamile ukuthi nixazulule indaba yenu about kube ukuthi kuhlangane relationship. Kwazi ba mhlambe niyongimema ngelinye ilanga nithi angizobe MC emshadweni wenu. Ngeke futhi nginikhokhise ngoba inini noba u2. Abanye ngabakhokhisa but nina ngeke izinikhokhisa, I swear. So ngiyacela bandla unamathela kulokhu kokuthi uthi usamkhumbula and usanendaba naye, asizakala athola usizo, then niqhubeke phambili nempilo. Hayi ngiyakuzwa lokho, singakuzama ukuthi athole usizo. Ngeke sobe sesibona ukuthi emva Ekuhambeni kwalokho kwesikhathi. kwenzakalani-ke kusibona Uyezwa ukuthi ngisho? ihamba kanjani. Okay, how do you feel? Ngizizwa inhliziyo ithi ukuphola kancane kodwa ayipholile neze
yonke. Kodwa uyabona ukuthi awakachithwa lamanzi ngoba namanje kusanethemba lenkukhu ukuthi inkukhu izoqhumana noma inini ukuze soyibhoyile kahle kahle yabona. Ngiyabonga. So ungamvumeli ukuthi awachitha amanzi. Nakhona ungamjahi ngesimanga sokuthi uthi usanendaba nawe usakhumbula ungaphoqi izinto. Vuma nje izinto nizithathe kancane kancane nizoba right ngoba ngiyabona ukuthi uthando lukhona. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungihloniphe, ngiyabonga ukuthi ufike, ngiyabonga ukuthi nje usilalele ukuthi sithini. Ngibonga nje nangesikhathi sakho sonke, ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga. Mbuka lapha ekhaya, ithemba likhona. Uthando, I can see ukuthi likhona. Kuyikona ukuthi okay, khona ukulimala phela nokuhuzuka lapho nalapho. And emhuzukweni sonke siyazi ukuthi ibhandishi uyalifaka. Mhlambe before ufaka ibhandishi ugeza isilonda, ufaka umuthi wokushesha uphole bese uyabhandisha. Insuku bezilokho zihamba, uyogcina ungasalifaka ibhandishi. Ithemba mina ngiyalibona likhona la and kusazohlangana and kusazoba kuhle. Kuyikona ukuthi khona nje lezi inkinga ezincane engalungiseka kungesikhathi singanani. So ke asiwinanga okwamanje. Umama akakhombisa ukuthi liyamlingana noma lenjani kodwa liyela ngalapho mase nje umiya presse ekuthenini lalela sisazoba sonke sisazoba right izinto sizohlangana uthando lisazohamba kanje. So nginethemba elikhulu mhlawumbe ngelilanga bangumeme emshadweni wabo angazi bafethu kodwa kuyathembisa kona. Ngiyacela ungakhohlwa ukuthi subscribe, like, share, ngiyithanda kakhulu. Bye.